Oyisa Hey baba, sinenkinga ke la yazi. Phela kufikile yathezela lesikoleni sikazini. Hayi, kubi impela. Hayi, Zana. Anyeke lokhu ngenihlahleni, hlala umaqashela. Hlala odabeni. Yini embi? Incwadi zesikoleni noma uzindle. Hey, mapholoba wami. Wena zwidi wami. Sengisho wena ke umphephetho wami. Siyazi ukuthi ayikho njengawe. Hayi, Nkosi yami. Hayi. Hlala odabeni. Hey. Mina baba. Nendaba yazindle. Ngiyabona ukuthi uzindle uhamba nengilozi ebumnyama nje. Iyona futhi lehamba iphazamisa esikoleni. Mana. Uma wena usingane yami. Ishawa ingilozi ebumnyama. Awume wena wahlulwa isikole ka secondary. Uhamba naye ephi ingelozi? Yazi wena uhlulwa phela into elulu, uhlulwa ucofa la uvula iTV, ucofa nani ebhasini yini? Uwe lofana ingane ngobudomo. Cha, asiyaphambuka manje baba. Siyaphuma manje esandleni. Kahle inkinga yazindle la uwena. Ha? Kumele abe kade wamenzela umcimbi wokugezwa. Selokho aqala nje ukufeyila. Oh. Inkinga lengane manje mina. Lalela. Ngizokhuluma nobusiness partner wami. Ngenze sure ukuthi ngiyawugeza lengane. Ngiyajabula ke manje. Yes. Wefowethu. Ngikhulumile nalamadoda la. Ngikhulumile naye mphoyisa edawo utshwala. Uditha selfrance. Yeah. Ube inyanga yakuTwitter umphilisi. Yeah. Kanye nomfundisi. Ngizwa. Cha bonke baxivisa ndoda. Inkinga nje bafuna imali. Hayi. Kwantike khuleka ngalabo bazokhokhelwa yimini. Kahle iziphi izinto ezingasithenga ukuthi senze lo msebenzi. Izinto njenge imbuzi, umthombo, inkukhu, utshwala bokuthengwa nama drinks. Yazi mhlambe ngalapho ngafuna sibuyele kuyena libona lamadoda lawo umphilisi ukheso kanye naye ilento umfundisi checka ukuthi mhlambe yini lezi singayithenga edingakalayo for umcimbi. Kodwa ke kheso nje makukhona umqombothi nje kube kuphelele hayo Avele kaka la nje le. Awuthoza Dlozi. Sikhuluma nani ke? Nina bomsomi. Nina bodlamini sebalikhulu. Bomsomi. Nina basendayini phansi le konomndana. Ngiyayiveza ke kunina namhlanje ngithi ake nilekeleleni bakithi nansi inganeni isidomu lesi sayinsondo. Hey sekuyisono bakithi sithi lekelelani bantu. Kubi ike nifake ukukhanya nenkazimulo lapha engqondweni yakhe. Thando. Yebo baba. Uyakhuluma baba. Impela ngiyakhuluma. Bengifisa ulento la. Utshela abantu bakithi abangasekho la mayelana nalengane le eyisidumo wayisala. Oh, okay. Khuluma nani Madlozi akithi angasekho asala. Ngibiza nina bongcobo, nina bomkhatha. Sengisho nina ke boqulu. Ngibiza nina bomakhathini, nina bondosi, nina bonomndayi, nina bomapholonga, nina bozwide kalanga. Ngibiza nina bomakhathini. Biza nina bobhungane. Biza nina bomakhulukhulu. Biza nina bogabhisa onjuma namgabi.
bese niyafika kuyona nisuse yonke nenkungu egcwele ekhanda layo bese niletha ukukhanya sibikela nina manje ngoba hayi nathi sesahlulekile sesizama imizamo sancane sibiza nina bomavula kuvaliwe siyaza nehluka ilutho hayi siyathokoza hayi ke usekhulumile ke okuyena umuntu owathelela ingane yami ngobudomu unganaki kanye nokungasi awusezwa usuthini manje baba we kazi khona umuntu into azoyidlala phela mina I'm hungry like a lion. Thembi. Sisonela. Inkinga yakho manje kuphezulu kakhulu. Uphaphe kakhulu nawe. Ayisuka. Yesizela yodwa. Le button ceremony yazini. Sabona bathatha umnawe kaThembi. Awuyeba ndodana. Nazi nababa. Sibona. Hayi manzile. Kodwa yini into ngathi yinhle la kulo vobolo onje kanye nalempendle yendawo. Hayi phaphama man. President. Yini ke futhi manje lena? Le. Ezingcono ngathi wale sona kodwa abantu. Lalela kwebhuti abantu. Uyazi webhuti ngibona manje athi usushelwa impama. Uzothola impama ke manje. We anikahle nini ha ngisho ukuthi singalesixosho singadlile ngisho ukudla mina ngeke Hayi vele ngeke ngisaniphakela nina neyisa kanje ninje futhi okwesikole noma isoup kitchen Engathi uyayifaka nje nawe thisha. ngitshela Wezinto yazi lo mcimbi wakho ngibona nje ngathi uzoba impumelelo. Buka phela ngoba khona ngisisikhulu sakahulumeni. Wasashongo dadewethu phela ke into encane ukuhanjelwa abantu abafana noPinky Biyela kusho ukukhulu phela lokho Hayibo. Kahleni guys. Nakhuluma nje ngathi angikho nje la. Ngize la ukuzoseka uzindle omunye wabafundi abafunda esikoleni saGavu. Mina ngathanda ukubonga ukuthi nenzele umcimbi waphumelela. Thank you guys. I really appreciate it. khuleka nomntanami kodwa uzohamba kahle uzobona nje kusukela manje usuzobesiqela Ngiyabonga ma. When you are the best of the best. I love you. We lo Domoroza lo hayi cha shame bandla. Wena indaba yakho hayikho nje. Hayi shame bandla. Hayi ke. Ake ngisho nje ngithi usisi lo ozinhle. Isidomo sokugcina. Asethemba ukuthi lo mcimbi uzoba usizo futhi ube impumelelo. Mawusizile songobiza umhlangano wabazali ukuze bezokwazi ukwenza lo mcimbi. uqinisile wedeputy Pinky Biyela safeyila lezinto yabo nje ngoba impumelelo phela lo mcimbi ngiyuqamba ngithi umsomi passing ceremony Hayi shame bandla. Yabo la ngisuka khona. Ingane zakhona zifela strong ngapha. Futhi ngilomsebenzi wakho makusephumelele nami ngizo adopt. Yazi I'm very happy. Actually like too much. Ngalendlela leyisimanga. engabe yini-ke lesijabulisa kangaka wena nomzana uDlamini Uyabona I mean like ukubona nje ingane yenzela umsebenzi ihanjelwe nabo minister Pinky Biyela kanje kuyisibusiso ngalendlela lesimanga. Actually it's very nice.
Hey, alambala ngijabule ukuqamba bami. Kodwa asikhona okusalayo la wethisha. Awungitshele kahle. Uma nifundisa ingane lapha esikoleni, kona nisuke nifundisa ngesineke noma nisuke ukuqeda. Uyabona ke manje suyagadla and usuvele wagadla kwabola. Kodwa ke for a sake ukulwela nje iprofile yami angeke ngikwazi ukuphendula lo mbuzo. Uma udideka ngeprofile usungayi kubantu abanjengo Sibiya kanje. Bazokuchazela yona. Ayibani. Hayi, yakukhohlisa vele Sibiya wakho. Kodwa buku ingane zethu azenzi kahle. Ngenxa yayo yonke lento. Mama, ngiyakubona ngathi usudla mbonjana kakhulu. Ake ngiyobheka ngale uminister. Uyamtakela wena. Mr. Sedlamini, asethemba ukuthi njengoba senzela lengane lo mcimbi sekuzolunga. Noma kuzomela senze laba samsawa. Hayibo, no. Cha bo, lutho. Lezi ingane lezi idomo nje zokuzala ngayibeka kanjani. Ake sambe nje sobheka lapha na ku year 2000 ukuthi ngangenza kahle kanjani. Ayiclass laliphasa ngendlela eyisimangaliso. Yabona into engicabangayo. Lezi ingane ngathi lezi ezingahlawuli impela. Ngiyakutshela wena, I'm telling you. No uyasho, year 2000. Njengamanje 2021. Kodwa sithemba ukuthi uright kodwa nje shame. Hey minister, kade ngikufuna yazi ngiyacabanga ukuthi nje ayikho into ekuphethe kabi la. Ngiyacabanga ukuthi uJacob Zuma ngenze njani. Yena userious ngaphosa ngathini? Akafuna umshini wakhe phela. Ngiyakuchazela. Just relax. Wonke abantu bangiphethe kahle. Umfundisi nenyanga babambisene okuyisibusiso esikhulu ende kuyaqala. Hayi ke, mawusho kanjalo mina ku right. Shosho mfethu ziyakhipha mfana ziyaporoma for sure kumnandi mfethu. Ngikhuluma nawe nje uyimanje. Unobhiya osefridge obanda mpo. Ya phuthuma mfethu phuthuma impilo yasemsile ngiyalezela mfethu phuthuma manje. Sure. Hayi yabona ke? Sure. Lento yenzayo ayenziwe. Sholo usungavela umema abantu. Hayi man, nizosiqedela ukudla yenziwa leyo nto. Suka. Ayenziwa. Ukwaphunile lokho. Yena yenziwa. Oh. Sanibonana anti Thembi kanye nawe malume Thuthuma. Niyaphila. Nifike nini? Kanti ni lento. Ngoba phela ngibona sengicolo sofa bakwami la. La wena. Noma lo mhle njengami wena. Hey. Usholo sinjoba ngimusha kanje ngingawu anti wakho. Oh hayi uxolo anti hayi kabi uxolo anti kanye nawe malume. Umbuzo la usalayo ukuthi ngoba nifikile nje nihlele mhlawumbe ubuyele emuva nini ngoba noma nibona ispace la endlini into esingenayo. Kanti hayi. Ngicabanga ubuyele emuva emva mhlawumbe amasinto amabili noma amathathu emva ngicela. We. Kanti niyadawa. Layelane nasi isicelo sakho. Ukuthi nje masiphetha lo mcimbi namhlanje. Nobani. Athathe ngokwakhe abonge ukuthi ufike ngayibi endlini. Hayi. Kodwa mfana ngathi usukhulume kabi. Ngeke nje ngakutshela boy usukhulume kabi. Usho sesingaze sihambe ukudla kusengakala ekhaya. Hawu ngeke mfana hayi. Ngeke ngakutshela mina mubheka. Uyabheta phela manje. Hawu. Vele kunomona. Hawu. Ufuzwise. Hayi ngizizana. Inja lena.
Sanibonani. Welcome. Babumshingi. Cha baba. Kuthiwa abushengu. Oh. Sengiyabona ukuthi intombazanyana lena ibuthathapha ubudomu. Ay, baba. Ubudomu. Cha ke bhuti. Kahle nje. Thula ke wena bhuti. Shut up. Yini yona le? We. Ngicabanga ukuthi masingazama ukuthi ke focus lento esizelela. Hayi, wonke umuntu ungagcina right. Lalelani. Ladies and gentlemen, good people, imina, sengizobe isiqenge manje, isiqenge. Angithi ma? Ya, kunjalo noma isana. Thank you very much. I think now it's time. That's why we prepare a good ceremony for Zindle. Come. Come, my son. Yeah. Ngizocela ukuthi ke nombe nikhopsa amakhanda sibuyele enkosini. Kakabosh. Keke. Fire. Simemeza. Kuhlakani sithabuke bizocwala ekhanda lengane. Sixoshe ubudomu. Simemeza nina bokhokho. Nina bokhokhokazi. Sithi kamduze. Ozani, thokoza. Sibiza nina bogazi. Nina bomalume, nina bo-aunty. Sithi sondelani phezulu lengane. Ningene la ekhanda la. Nisusa bakudomu, ninathi ukuhlakani. Amen. Ngathi sekuyabuya kancane ke manje. Oh. Wow. That's great. Very really great. Ake ngibone ukuthi usuyakhumbula. Ake ngitexte nje. Hayi, lalela yona thisha. Musake manje ukuthi usofuna ukutaste ingane yami. Ngeke. Yazi kaje akubonza ulungile wena. Lokho mfana. Kanti ngempela ake ngitshele. Yani nje zimngaka. Sengimoyeni kanti nimisele ngani ngempela? Kanti kudliwa nini ekhaya? Hayi, mina ngisaboni nakahle. Mana seyisikhathi manje. Sokuthi sihlole ukuthi ngabe uhambe kahle bonke endlini. Hayi, akumhlohle ngemibuzo weMiss Vuyiswa. Okay. Okay, are you ready? Listen carefully. Yini umehluko phakathi kuka fire no fired? Hawu phela lokho lula kakhulu. Ufire imlilo. Bese ukuthi ufired umlilo wakudala. Good. Yini ke imbuzi ngesingisi? Imbuzi. Yeah. Ay, wona unzima ngempela lo mbuzo. Asiye kuyibalo ke manje. 5 + 5. Hawu 25. Ngishayile nje. Yes. Usiyami. Hayi, usekude phambili la. Hayi vele ichithe lenkukhu. Bana lamanzi asebalekile. Hayi, ngempela ke kodwa load shedding phela le. Hayi. Ngishayile ngithi. Hey, Domzinhle.